Into elenza ade vele lo wayengifensa. Oqala Nangu. selokhu ngafika la ekhaya. Sisa, uma ngicela silalelane phela, ngicela Nangu silalelane. umuntu ophethe indoda yami. Uye lo. Bhuti, Uye ngamtshela lo. ukuthi mina Ngicela mina silalelane. benginomuntu ngoba ngithandana nosisi wakho. Wangitshela phela ngiyazi. Ngamtshela ukuthi ngithandana nosisi wakho. Mina ngeke ngiyenze leyo nto. Ngeke angisoze ngamfebele lo mzane. Uyena wangibhemisa wathi sengihaye wase wangibreaker Yabo nami. lo into azama ukuyenza bokusixabanisa, bofuna ukusihlukanisa nje for good. Sabile sobhema insangu. Uye Yena- Nawe usuyobhema insangu. Uye Yena into- Uyibona kuyingqondo le nto right esulayo. le nto yenzayo. ngaze Le nto engayifundiswa umuntu umhlaba right. uyalahleka. Welindo wena right ngafundisa nje ufundisa ingane yasekhaya. Angazi Uyibona kuwumqondo right. Lalela ke bhuti, lalela bosisi. Ngifuna ningizwe kahle. Waze walwashaya Ngifuna ningizwe kahle niyangibona. Ngibingelela ababukeli ekhaya. Igama lami nguSithabile ngwakaGumede. Ngibhalele Umjolo Show ngoba bengicela ukuthi ungisize. Kunodaba engifuna ukulutshela usisi wami njengoba kuwusisi omdala sihlala naye ekhaya. Ehlala no-boyfriend wakhe. So bengifuna ukuthi ukumazisa ukuthi mina ngakuleli side lami ngalento abayenzayo sekunento mina noSibari esesiyenza. Manje ngifuna ukumtshela usisi, angazi ukuthi izohlala kanjani kuyena. Once sahlala nje phasi mbukeli wohlelo silungisa umjolo, uyazi suke sesizothinta iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezithinta umjolo. Mhlampe nawe unezakho iy'nkinga and ungathanda thina ukuthi sikulungisele zona. Si-email njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. Ungakwazi ukuthi uregister and bet using our promo code ebizwa ngokuthi umjolo. That is UMJOLO. Mengabe wenze kanjalo ungaqala-ke ubhethe uzidownloadele i-app ube nayo, mase uthatha ama-chance, uthatha amamiliyoni, ubone ukuthi izinto zakho zizohamba kanjani. Siyangena-ke njengamanje ohlelweni ukubheka nje ukuthi sihamba kanjani izinto esizokhuluma ngazo namhlanje. Nangu udadewethu ukhona la eceleni kwami esizokhuluma naye namhlanje, sibone ukuthi-ke udaba lomjolo wakhe luhamba kanjani. Sisi, kunjani? Ngiyaphila bhuti, njani? Ngiyaphila. Usisi esinaye namhlanje, cela sikhumbuze nje igama ukuthi ungubani. Igama lami bhuti nginguZinhle Gumede. Zinhle Gumede. Yebo. Zinhle, ulana-ke namhlanje simply because kunosisi othe udadewenu Yebo. omncane mehlo, Yebo. uThabisile. Yebo. Uthena kuThabisile ufuna ukuthi nize la nikhulume nobabili. Mhlawumbe uma ngingakubuza, uThabisile uyamazi and if umazi udadewenu ngempela? Bhuti ngiyamazi uThabisile, udadewethu omncane kakhulu, ingane kamama impela, owasekhaya. Okay. Mhlambe wena noThabisile injani i-relationship yakho naye? Uma ngabe uyibuka nje i-relationship yenu ezosisi abalama naye. Ayi ngabe nginamanga bhuti, because since nje sashiwa abazali sisabambisene kahle, ayikho into esangiphoxile, ayikho into esisayibangile, ayikho into esisayifayithile, sisa-right nje, si-right. Okay. Yebo. Mhlampe mengabe kwenzeka kuba khona izikhathi akuhlezi kukuhle ekhaya, kuba khona iy'khathi whereby kuba khona iy'nkinga, nixazulula kanjani iy'nkinga zenu? Niyakwazi ukuhlala phasi ezosisi nikhulume noma ninendlela yenu mhlampe yokuxazulula iy'nkinga? Hhayi bhuti, ayikho enye indlela ngaphandle kokuthi ngimthathe ngimhlalise phansi as usisi wami omncane ne. Sibonisane kube ukuthi inkinga yethu ihlulekaphi. Ngoba futhi akekho umuntu esingambikela, besenza sure ukuthi ey'ntweni esixabana ngazo siyakwazi ukugcina ukuthi siyilungisile. So mengabe uthi akekho umuntu engambikela, awekho amalungu omndeni, abakho abantu enisondelene nabo noma enibathembile, senisele nobabili? Okomndeni bhuti ngeke ngize ngikhulume ngakho kakhulu. Kodwa nje into engizokutshela ukuthi imina naye sibambisene. Okay. Yebo. Namhlanje ukubizele la kwi-show, ngoba khona into afuna niyilungise, khona into afuna nikhulume ngayo. Mhlampe are you aware ukuthi yini la afuna ukuthi niyilungise, yini la afuna ukuthi nikhulume ngayo, noma uthi hayi no, ngoba vele nami sengize ngafika, othi ngibuka ukuthi ufuna ukuthini kumina as usisi wami? Hhayi bhuti, ngabe nginamanga uma ngabe ngithi ikhona into engiyaziyo engathi mhlawumbe ungibizele yona lana or kanjani, cha. Okay. And ngi-surprised njengoba ngilana ngibona amakhamera phambi kwami ngoba angazi lutho, serious. Okay. I hope into enhle leza nayo. Okay. Kusho ukuthi uma usho njalo uready ukuthi umbone, umuzwe Ah, ukuthi ngi-ready ufuna kakhulu ukuthini. bhuti wami, ngi-ready. Meready-ke uZinhle udlala amatifane uready ukuthi ezwe ukuthi le ndaba ihamba kanjani. Sisi wakhe uthi ufuna ukumletha la bazokhuluma bobabili. Nangu sisi ngapha uthi yinto enhle, mhlawumbe une-surprise for yena. Mina Angazi, kodwa ngoba ngiyathanda ukungena ey'ndabeni zabantu, wena uyazithanda iy'ndaba. Ahlala-ke lapho ukhona, nami ngizohlala la ngikhona ngilalele, mase ngiyalungisa lapho kumele ngilungise khona udaba lasisi omdala nosisi omncane. Ithimba lethu lihamba njengamanje liyolanda udadewethu uThabisile limbeke la, mase siyaqala sikhuluma naye, ungayi ndawo. Sisi kunjani? Saphila futhi njani? I know, ngiyaphila nami. Ngiyajabula kakhulu ukuthi awugcinanga nje ngokubhalela uhlelo kodwa uphinde futhi wazokhuluma nodadewenu njengoba kade ucelile ukuthi ungaba ungajabula kakhulu ukuthi uzokhuluma naye. Uyena lo sikulandele yena, sambuza futhi imibuzo embalwa njengoba ngizothanda nawe ukuthi ngenze the very same thing, ngikubuze imibuzo embalwa just to check ukuthi iy'mpendulo zenu ziyafana yini. Usisi wakho i-personality yakhe mhlampe uwumuntu onjani kuwena? Hayi, usisi nje alright. Ngiyafunda kuyena lapho nalapho. Yeah. Yeah. Okay. Mhlampe njengoba namhlanje umlethe la, yini ezakhetha ukuthi umlethe la osukwini lanamhlanje? Awukwazanga ukuthi uhlale naye phasi ukhulume noma le ndaba ozoyikhuluma namhlanje indaba enkulu mhlampe kusinda ongakwazi ukuthi uyikhulume naye nini noba uthu? Eyi, into ethi ayithanda ukusinda sinda kancane. Ngibona ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ixazulule sisoba u2 ekhaya ngoba uwumuntu onodlame kakhulu. Okay. Mina ngumuntu ophansi, so ingakho ngeke ngingambizela phambi kwabantu ngazi ukuthi ngizothola usizo noma ethi lumvuka udlame la kukhona abantu abazongisiza. Yabo. Sure. Ngoba kuyona into elula nje ungayikhipha noma kanjani. Okay. Uveze ukuthi abasekho abazali, sekuyinina nobabili. And njengoba kuyinina nobabili nigadene, niyathembana futhi nenza isiqiniseko sokuthi nibambisene noma nibambene. So yini le kwenza mhlawumbe ukuthi usabe ukuthi ube nezikhathi la ukhuluma naye? Ngiyazi ukuthi ushilo wathi uwumuntu onodlame, but mhlawumbe ukukhuluma nje naye njengosisi wakho. Hey, into engenza ukuthi ngisabe ukuthi abo lento engizoyikhuluma ayikho lula. Akuyona into nje engamane ngiyikhiphe nje kanjalo. Akuyona into elula. Okay. So ingakho ngicele usizo. No, angabe ngisachitha isikhathi because naye uthe uready, uyakwazi umuntu oright, umuntu oyiphethe kahle, mhlawumbe uzomsurprise la wathi uready ukuthi akhulume nawe, akuzwe ukuthi uzothini kuyena. Nangu uZinhle ungakhuluma naye. Ngiyabonga kakhulu baba. Sisami njani? Ngiyaphila dadewethu, njani? Ngiyaphila sisi wami. Ngiyaphila. Ngixolise bandla ukubiza phambi kwamakhamera kanje kugcwele abantu. Eyi nami yazi bese ngithukile, ngiyaxoxa ukuthi nje yini amakhamera amangaka phambi kwami. Ngiyazi. Ngiyazi bandla ukuthi uthuke kakhulu kodwa lento engifuna ukuyisho kuwe akuyona into elula ukuthi ngiyisho, ingakho ngize ngacela usizo from abanye abantu bangaphandle. Kodwa dadewethu sikuphi kodwa isidingo esingaso ukuthi ungaze wenze lento ungabuthathile ufake ekamereni sakho? Ngiyazi ukuthi wena ungangasibona isidingo sokuthi ngenze lento engiyenzile, but mina ngokwami bengisibona. Okay, ngilalele dadewethu. Bengicela ukukubuza sisi wami, kunombuzo nje owodwa engicela ukuthi ungiphendule wona. Yabo lapha ekhaya, ekhaya akusafani. Lapha ekhaya ngisa-understand kahle noma kusayikaGumede, Gumede lo lo ubaba ethu wasishiyayo noma sekuyikaNdlovu. Ungabe ubuza ngophi-ke uNdlovu lo owumnyeni wami engibambisene naye eceleni? Yena yedwa sisi wami lo mazi behlala naye endlini. Ngabe sekukuye kaGumede kanjani? Ngokuthi phela sisi wami izinto akasezenza manje, yabo yena ikhaya uselibamba ngathi sekuyelakhe manje, useyazenzela, ugqoka iy'khindi ey'ncane, ugqoka amavesi, asa-understand manje ukuthi kwenzakalani lapha ekhaya. Yazi ngitshela ukuthi ungilethele into e-serious la, kanti ungilethele umsangano. Uzongibonisa nezo ngamakhamera ngomsangano lo ongilethele wona. Uzongitshela ngendoda yami Sithabile. Yebo, umncane ungaka Sithabile, uneminyaka emingaka kanti mina ngabe ungaka? Ngiyazi ukuthi ngimncane kunawe. Kungani wangihlalisa ngekamereni ongizona ungitshela into ozothi ungibukisa ngamakhamera la? Umuntu ophezulu onodlame olukhulu manje bengeke ngize ngikwazi ukuhlalisa phansi ngikhulume lento engizoyikhuluma. Manje inkinga bekuyini ukuthi ungifake ekamereni ungikhulumele lento ofuna ukukhulumela yona? Njengoba nomuntu ophezulu bengeke ngize ngikwazi ukwenza lento engiyenzayo njengamanje. Mhlambe ngidinga uku-understand ukuthi uNdlovu Ngicela unginike isikhathi sisi. uNdlovu ohlala kaGumede yisoka noma umuntu owakhokha? Akakhokhanga lutho. Owami umkhwenyana engihlala naye bhuti. Umkhwenyana ngokwegama lakhe ngokusho kwakhe. Bakepetisene umkhwenyana ukuthi azange khonzanga Kuza kanjani ukuthi azagcine ehlala kaGumede? Wafika ezovakasha bhuti. Ephela umsebenzi efuna ukuncikiswa. Unamanga uSibetha nathi uSibetha. Uyabona wena ngizomshaya yazi. Wathi masekuya hayi usehleli usehleli usenethezekile. Yazi ukuthi izathu sini bhuti kunento usisi wami akayenzayo ekhaya engayithandi. Usisi wami ekhaya usho ukuthi uma uphuma ngithi uma ngiphuma ngiyogezela nabayashayana ekhishini. Into ongayitshela abantu lapha ngamakhamera. Into ongayitshela abantu lapha ngamakhamera. Into ongayitshela yazi ngizomshaya lo. Yazi ngizomshaya lo. Into ongayitshela abantu lapha ngamakhamera. Ngizomshaya. Manje nami lento ngumuntu wesifazane. Ubuze ngibonisa nabantu la. Yebo kuye futhi ngabe ngifunda okukhulu kuye but ayikho into engiyifundayo kuye. Ukufundisa ukwenza i-sex nje Ngifundisa njalo. ukwenza into engekho right. Kanti nawe Futhi mina unama kanti feelings futhi phela. Ngiyabonga nami nginama-feelings nami ngiyathemtheka. Manje uchaza ukuthini So, nami ukuthi kuze uzongibonisa namakhamera ngoba naku uzo kahle uzongiphuca yami indoda. Ngiyaxolisa ngalo. Hayi angizophuca indoda. Ufuna yakho, kwenzakaleni? Lutho. Mina sisami into Ufuna kwenzakaleni? Into eniyenzayo igcina isingithemba. Nami igcina isingithemba. Yabona nje sisami njengoba ehlezi efake iy'khindi zakhe ehlezi efake. Usubuka iy'khindi zasibari wakho. Hayi bo. Ingakho uthi amadoda abangani bakho. Usubuka iy'khindi zasibari wakho Cha usubuka phela nesibari. phela sisi wami manje nami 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 ngumuntu nami ngiyazwela nkosi yami. Manje uzela Manje kusibari ugcine wakho. nami nami nkosi yami ngigcine sengiyithola embhedeni wakhe. Hawu ma, Jesu. Yeah! Woo! Jesu, Ngixolise. uthi embhedeni ngamani? Qale phansi. Wami, amashidi ami, Eh, eh, Nisi. amashidi ami, amashidi ami. Ngiyaxolisa sisi Ingubo wami. zami, Ngiyaxolisa sisi wami. ingubo zami, Ngiyazi sisi wami. ingubo kubuhlungu. zami, amashidi Ngiyazi- ami. Ngiyazi sisi wami kubuhlungu. Ukudla kwami engikondla kona. Ngiyazi sisi wami Umama kubuhlungu. ashona. Ngiyazi ngiyazi. Umama sisi wami esashona. kubuhlungu, ngiyazi, Iyona indlela ngiyazi. engibonga ngayo lo kuleyo ndoda yami. Ngiyazi sisi wami kubuhlungu ngiyazi. Ngiyazi kubuhlungu sisi wami. Kodwa ayikho nami into engizoyenza. Wena sisi wami expect ukuthi mina ngenze njani? You expect ukuthi mina ngenze njani? Mina ubufuna ngenze njani? Mina mina Ubufuna ngamukele ukuthi ulala nendoda Ngilalela yami? ama-sound enjalo. Mina ngibokha bona usale nalele ndoda yami. Kumele ngiyenze. Ungibonisa amashidi ami. Nibheme nenze Lalela. lokhu njalo mina mina ngihlale Nawe nje, ufuna nami- ukubhema? Mina uma ngibhema nendoda yami, nawe uyabhema nendoda yami. Ngibokuhamba mina usale ubheme nendoda yami. Niyabona lento eningibizele yona la ukuthi ayikho lento engibizele yona la. Niyabona ukuthi ayikho into engibizele yona la. Ukuthi angitshela ukuthi ubhema nendoda yami lo. Ima wait, ngicela nehlise umoya. Ih, ngicela ningivaleleni amakhamera. Wena uyilethelani indoda kini? Bhuti, Why ufuna indoda izokipita? sibabili. Asinabo abazali. Yebo. Besifunda. Efunda e-primary ngifunda e-high school. Ngathola indoda enemali, engithandayo, engibona hlithi iyangithanda. Yangitshela ukuthini mengabe iseduze nathi izokwazi ukusiprovide. Ayikwazi mengabe ihleli le kude ithenga ukudla kwayo, ithenga irent. Kumele konke okwenzeka kwenzeke la, ila eduze. Mengabe sengitshela ukuthi ulala nomnyeni wami yini ezovela ekugcineni lo? Yini ezovela ekugcineni? Hayi yona iyangisejusa. Ubani ozowakha ifamily? Ubani Undlovu kahle wakho kahle? yangisejusayo. Ima Yini mina kumele ngiyenze lapho? uNdlovu. Ey, uNdlovu naye. Undlovu wangisejusa futhi. Undlovu kwayena uzongitshela. Undlovu Kwanawe wangisejusa futhi. uzongitshela. Uzongichazela nje Mina uNdlovu. bengithi ngiza kuzo mtshela ngizothi akahambe abuyele kungesizotha. Ah, Kodwa ke Ungitshela ukuthi yami indoda iyakuba kanti ungakanani wesisi? sowenzani? Ukondliwa kwami konke lawo. Yini esoyenza? Ungibonga ngalokho. Amandla ami ngibonga ngawo lawo sisi. Iyona indoda yakhe engekho right. Iyona Ema- engenaliqiniso. Ugatsheni mhlambe singakwazi ukumthatha ngani singakwazi Ngicela ukumthola. ningibizeleleni ugatsheni Hhayi, maningakwazi. ngiyeza, Ngicela ayikho ningifoneleleni yena manje. Ophethe ifoni manje. Sicela nisinikeze inamba Ngiyacela kaGatsheni. ugatsheni. Usazongichazela. Hhayi ngezwa kodwa ayikho inkinga. Eish. Iphi mfethu ucela ngibambele ifoni lapho sithathe inamba kaGatsheni. Ngicela Lapha ningibizelele esikhwameni. ugatsheni. Hhayi ngezwa ugatsheni ayikho. Ubani oyaziyo ngekhanda inamba kaGatsheni? Udadewethu. Ukwazi ukulala nomyeni wami. Udadewethu. Yena. Bhala iphara 07. Ngizoyibiza inamba. Ungayimemezi, ungayimemezi. Yebo. Bese ngizoyiqala nje ngizwe ngiyayiqeda ngoba kusho ukuthi kuningi akwenzayo. Mbizeni, Letha Cela usifakele ngizoyibhala. inamba. mbizeni ugatsheni. Yiyo le. Ifoneleni iphara. Mbizeni ugatsheni. Ngiyodla inja, ngiyondla inja. Izodla amaqanda. Ima-ke mhlampe mengabulala noGatsheni ngobani? Why Ayi. ulala noGatsheni? Uyena owazela kimi Nkosi yami. Shuthe kwase kungasekho mnandi kusisi omdala. Wase wabona ukuthi akehleli kusisi omncane. So mhlampe yinto eseyenzeke isikhathi esingakanani leyo? Sekuyinyangana kona. Sekuke kwaba yinyangana impela nje. Usekuphindile anilalanga kanye. Hayi asilalanga kanye. Sekukaningi, sekukaningi elala nendoda yami. Hhayi. Shuthi mina ngibokhama ngiya etohweni, asale. Sisi ngicela wehle yabo Ngibokhama manje ngiya etohweni, Uyena basale. oletha kimi. sizomlanda manje uNdlovu, ngicela wehlise umoya. Khona sizokwazi ukuthi sikhulume naye. Angifuni nje nokumbuka, ngizolinda yena lo Ndlovu. Anginawo ngisho amehlo okumbuka lo. Mina na nje sizotholana kahle la siyotholana khona. Eish, Angifuni nje Bafethu. nokumbuka. Cela ninginikezeni iminute bafethu, ngifonele uNdlovu. Ngimlande eze la. Iminute uma ngibuya ngiyanitshela ukuthi ngiyamthola noma ngimtholi yini. Sesibuyile njengoba kade kuthembisile ngathi ningayindawo sizohlala la simlinde aze afike uGatsheni. Simfonelile, hawu nangu manje sihleli naye la ukuthi sizokhuluma naye sizwe ukuthi ngempela ngempela indaba yakhe ithini. Mntakababa uGrand. Ngiyaphila, unjani baba? Hayi mfethu siyaphila. Sibonge nje ukuthi noma sesikubambe sesiphuthuma ukwazile ukuthi uze la kwi-show uzokhuluma nathi. And I am sure uyazazi zombili le y'ngane. Angisheshisele nje bhuti ukuze azoshesha ayichaze le ndawo, iphele nje le ndaba. Ngoba angisekho la kumakhamera. Akakhulume nje uLindo asheshise. Okokuqala bo. Akukhulume usheshise nje Lindo. Ngitshela ukuthi mina kunomuntu oshonile noma olimele. Anizongibizele lesibhanga. Asikubizelanga ukuthini Lindo, ngiyabona ngathi hamba kancane amakhamera bhuti. Yazi mina ngiphume ngisheshe la ngithi khona umuntu olimele. Nangu nangu Thabile udadewethu. Nangu uthi baba uyamuthi uThabile uthini? Uthi uThabile uyalazi lakho bhuti. Ngabe kuyikona lokho Lindo? Yini alazi elami? Ufuna uthi uyalazi lakho ipipi lo. Nangu lo. Uthi uyalazi lo. Uthi uyalazi la. Uthi uyalazi. Hayi angazi angazi ukukhuluma ngani. Awulazi. Angilazi nje nalo. Lo kade vele wathi ngitshele ukuthi njani. Awungitshele. Lishefisi sishefa sobabili. Shembe nkolisa. Hayibo. Jesu welindo. Mihlolo. Welindo ngifunani? Mihlolo yazi ngempela. Ulezelaphi? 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 Ngiyaphika ngoba Ulezelaphi? yonke lento okhuluma ngayo. Lalela ke wena sifebe. Wena sifebe silala nosibari baba. Lalela wena. Lalela ama television la. Lalela wena. Usukufunani kusibari wakho? Nangokubizile. Usukufunani kusibari wakho? Usibukani iskhindi Usibukani iskhindi sasibari wakho? Usibukani iskhindi sasibari wakho? Thula wena. Musu ukuthi angithule nawe. Thula. Hayibo. Ngoba yikho into lenzani lonto oyikhulumayo. Usuke funa umbuzo wafuna kimi. Wena ufunani kwasibari bakho? Mina. Uyini ayifuna kwasibari bakho? Mina yabo ngiyazi ukuzwana nje. Ulezelaphi? Angazi ngalala. Kwakwenze njani? Awumtshela Thabile kwakwenze njani? Ngilazi kanjani pho? Kwakwenze njani? Ngangikuphi? Pho ngilazi kanjani? Wawulengisa ngilazi kanjani? Kuleli khaya. Manje bo uzama ungixabanise nolo. Tshela ukuthi efrijini siyangena. Hey angidedele nawe ungangenzi isilima. Angizile ukuzoba isilima la mina. Angizile ukuzoba isilima. Okay, mhlambe Angizile ukuzoba isilima. Mengabe sikhuluma sonke sigcina siyazwana. Bafo ngicela ukukunikeza ithuba uyichazele wena. Chaza baba. Usithabile lo uzinhle lo. Uhlaba abantu phakathi kwale y'ngane zowu-two. Ulala nabani? Nangu umuntu ongihlaba. Khuluma iqiniso sowu-two. Uthathaphi pho lokho ukuthi uyakuhlaba? Lazi kanjani? Wayelibona bona ukushef. Uthi ushefile. Sasimshefa sobabili, sasifana sobabili. Ade vele lo wayengifensa. Nangu. Nangu mntu indoda yami. Uye lo. Ngamtshela ukuthi mina mina nginomuntu ngoba ngithandana nosisi wakho. Wangitshela phela ngiyazi. Ngamtshela ukuthi ngithandana nosisi wakho. Mina ngeke ngiyenze leyo nto. Ngeke angisoze ngamfebele lo mzali. Uyena wangibhemisa wathi sengihaye wase wangibreaker na. Yabo lo into azama ukuyenza bokusixabanisa, bofuna ukuhlukanisa nje for good. Thabile sobhema insangu. Uye wangibhawa. Nawe usiyobhema insangu. Uyibona kuyindoda right le nto yenzayo. Le nto engayifundiswa ngontombi umhlaba uyalahleka. Welindo uyibona right ngafundisa nje ufundisa ingane yasekhaya. Angazi. Uyibona kuwumqondo right. Lalela ke bhuti, lalela bosisi. Ngifuna ningizwe kahle. Waze walwasha Ngifuna ningizwe kahle niyangibona. Washa uyishiya. Lalela. Mawungifikela lapha kwami, ufike ungixoxele zonke iy'nto zakho. Akahambi. Ngicela ungixoxele konke ngokwakho. Vele akahambi. Nawe wena sifebe. Ngicela angithuthele zonke iy'nto zakhe. Yonke le minyaka ngawufuni lapha kaGumede. KukaGumede Usushintshile uGumede sekwaNdlovu. Uzongithatha nodadewethu. Uzongixabanisa nodadewethu. Uzongithatha kanti uzodiliza. Ulela nengane Lo muntu lo unamanga. Ulela nengane. Udadewethu ingane. Lo muntu lo kade vele ngifuna ukuthi ngiphume lapha. Hayi musungijwayela la ngilazi ngani nginamanga. Ngilazi ngani manginamanga. Hayi nginamanga lento yakho. Kunini ngakuthandana nawe ngisengakuphoqa ngaphambilini. Naku lala nosisi wakhe nje. Angilali. Ngiyabonga. Wenzani? Ngiyabonga. Into inzono ngoba ngicela nje ukuthola zonke izinto zakho. Lengane iyahlanya. Lalela webandlana. Ngilazi ngawe. Lalela wekhahlangeni. Ngilazi ngawe. Lalela wentshebengeni. Wesifebe somfana. Ngicela ungithathele konke ngokwakho lapho ungihambele. Ngiyacela. Ngoba mengakubona umqondo wakho laphaya. Buka. Buka. Mina ngiyolala ejele. Angifuni vele. Mina ngiyolala ejele. Ejele. Ngizokusakaza ngempama. Ejele bhuti. Ngizokusakaza ngempama. Ngiyacela ngicela ungamkhole. Ngiyacela amakhamera nawe sifebe sasekhaya. Nawe. Esingibizelile nayo indoda le yami. Esekuyeyakho. Vele ufuna ukuthi ngilizwe lokhu indawo uthi angifundeni. Ayihambe Wawuthi angifundeni. Mina angazi mina. Ngicela ungithathele zonke izinto zakho. Ngiyayivala indaba. Ngiyayivala indaba. Ngiyayivala indaba. Ngiyabonga. Namhlanje wena. Jwayela kabi. Wena sifebe. Mawufuna siphile impilo emnandi la kade siphile. Qhubeka sibe femela yodwa. Phuma kule nja le. Phuma kulo mgodoyi. KwaGumede lapha khona kaNdlovu. Hamba kwaGumede. KwaGumede lapha. KwaGumede lapha bhuti. Wemfethu, ngiyakuzwa lokhu ufikile lokuthi akuyeke ukufenswa. Usisi uvumile ukuthi into yenu yaqala kancane kancane lokhu enifensana. Angisamdingi. Wena uyazi loyo. Angiyazi mina leyo nto leyo. Hawu. Ngilazi kanjani? Kanti umakhokhoba. Ngilazi kanjani? Yazi mfethu usisi ulichaza exactly ipipi lakho njengoba elichaza udade wakho. Yilona nko. Yilo. Wena kuthiwa uhamba ngey'nsimbi laphaya ey'ngaka. So le nsimbi ey'ngaka ziyasala Nokuthi masemvubele njani? Ngilazi kanjani? Hayi uyazakhela bo. Hayi kabi, hayi kabi bafethu. Ngithi nje mina. Yabo lo angenza noma yini. Hayi ngisho uNdlovu, hawu akekho uNdlovu nje. Ayikho indoda enjengawe wena mpandlana. Ngicela amasuka la ungithathele zonke ikhoma zakho. Ungithathele ushone emjondolo wakho umkhukhu indawo odliwa khona imphungulu. Kwakona uthi Ngakuxosha lapha emphungulwini. Ngizokufaka Ayakudeserve amakhamera. Bafo ngicela ukukhuluma nawe. Ayakudeserve amakhamera bhuti. Akahambe. Ngicela mfethu. Ngicela nje nisolthe lento. Akahambe ngingafuni ukuthi kufume. Ngoba nje angikwazi mina. Kwenzeka kwakuyiphutha noma wawuthi Akukho phutha. Inja le. Akukho phutha kuphindeka, akukho phutha. Waze wathi ke khona ngeke kuzobe buhlungu kumele siphinde siphinde. Ngiyayiphinda. Mfethu. The last time Akwenzama ukuyisungula nje. Zama ukuyiqoqa. Fensa wena wenze njani? Ngiyabonga. Ngamtshela ukuthi hayi mina ngizona nosisi wakho. Angikwazi abo lo mntwana ukuhlaba into. Ukubhema ngaqalaphi? Angikwazi angiyona leyo nhlobo le yendoda le engenza umkhuba kanje idlala ngolomntwana nezingane zandawonye. So wena manje njengoba uZinhle kuxosha kwaGumede because wena wena phela waGumede. Kwayikhona nje ukuthi usuke wayokipita. Akahambe. Akahambe. Ahambe. Nami yabo Ubhemisa usisi wami ulala nodadewethu. Kuba nginawo Ukube bemisa lona. Ngiyamthatha. Ukube bemisa lona. Manje wena mekuwukuthi ngempela ngempela iqiniso awukazi Angihambele. umhlabe udade wabo. Yini pho uvuma Angihambele. kalula nje ukuthi uhambe? Ngoba Angihambele. ngabe uhlala phansi nomuntu wakho umtshele Ayikho ukuthi usisi into wakho azoyenza, wrong kanje. Ayikho nje. Usisi wakho uveza Hamba. ubufakazi la ukuthi Hamba wake Gumede, wenza hamba ukuthi nokuthi nokuthi. Futhi hamba uyasitshela Ndlovu, ukuthi obolile. ungasehlelini. Uzoyibiza Hamba Singafika obolele kude. esitholeni, ekhombisa ukuthi wena nilalile naye. Ngisho umbreaker wabuwena owashishile. But wena uzozenza Yebo. iy'mpatha la manje ulokhu uphikani mfethu. Uthatha umntombi bukasisi wami. Walwasha waze Bukadadewethu. Uthatha umntombi badadewethu. Ngicela wehlise umoya. Ubuntombi bakho Ngicela buphi wehlise wena? umoya, Buphi sis. ubuntombi bakho wena? Sakahlisa umoya ini. Buphi bakho umntombi? Sakahlisa umoya ini. Hey. Yini othi akayehlisele umoya? Kusazophuma. Yini othi akayehlisele umoya? Ngithi uyangiphika wena manje. Akangihambeli, akangihambeli Uthi ngoba Angihambele, angifuni inkinga. Cela ahambe. Iqiniso bhuti wami kwabe into eyenzeka kanye. Hey, Uthi cela akukona ahambe. kanye nje Usuyavuma usuyavuma futhi manje. manje wena. Hey. Asingiyalivuma phela iphutha lami. Khona No. mfethu intombi ebreakwa kanye noma imina ohluleka ukubreaka ukubreaka Kanye. ama-virgin. Hayi ngiyabonga. Cause mina mfethu Uthi nje mengibreaka intombi kanye. phela mina. Kwenzeka Kanye. Angiphindanga, fanele sengamtshela ukuthi Phendula. yabona nje, Kanye. asingaphindi siyenze leyo nto leyo. Kanye le nto. Kanye le nto. Okay, okay, ngoba khona ukuvuma ngizokubuza umbuzo owodwa. Yebo. Walifaka lonke. Ya impela nje into kunjalo ngalifaka lonke. Kanjani kanye? Jesu. Nazo ke Ngalifaka lonke kunjalo. Lashe fuba. Cela bongixolele mama. Into nje yenzeka kanye. Kanye nje ngamphindanga futhi. Ngiyacela, Angiphindanga. ngiyacela, ngicela angithathele yonke imithwalo yakhe Akahambi. angihambele. Asimfuni kwaGumede. Ngiyacela, ngicela angithathele yonke imithwalo yakhe angihambele. Yini Yabona-ke la- Angimdingi kaGumede, Yabona lo- angimdingi. Koniwe Yini ngetotolozi-ke lokhu. Yini yoniwe ngomlomo? Angimdingi kaGumede, uyinja. Uyazi ukuthi Yini yoniwe uyinja. ngomlomo? Nami ngizokushaya. Yini yoniwe ngomlomo? Angidingi. Yini Hamba yoniwe phela ngomlomo? emkhukhwini. Uhlale phansi. Yini yoniwe ngomlomo? Usumoshe kakhulu. Yini already. eyoniwe ngomlomo? Usumoshe kakhulu already. Uyambona ukuthi udadewenu seyakhala. Wena omoshe kakhulu. Kumele kakhulu. sineke. Khona ukuthi yabo Kumele sineke. ususele Ukuthi ufake into emsebenzini yakho kumele uzomlizela sineke. la phambi kwamakhamera yabo. Hayibo. Into ngabe siyidiscuss endlini yonke. Wena mfethu uyasibiza, siyakubiza la ufike uyaphika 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 ekugcineni uyavuma ukuthi ulalile kanye naye. Kodwa usisebesho ukuthi umhlabe a couple of times and ubulifaka lonke. Usho lo yena futhi. Uthi bo nami yabo Ngicela angihambele. Angisamdingi emzini wakho, Angihambele. Angisamdingi. Ngiyacela nje. Ngaphandle kwaGumede. Lindo, Awungizwe njengamanje. Siyayidiscussa, siyayiqeda. Asiqede, asiqedeni. Alikho itiye nalitiye njengamanje iyaphela indaba. KwaNdlovu. Wena angisakudingi lapha kaGumede. Mfethu Back to KwaNdlovu. Umoshile umndeni. iyodwa Uyinja. mfethu into Into ungabusathatha sekungiphatha manje. nangu udadewethu. Angisamdingi, angihambele. Iy'ngane Back zandawonye. Asakuceli. Angeke mfethu uzikhethe itotolozi lakho over Ahambe. igazi lazo. Asakuceli. Angisamdingi. Hamba Hamba kwaGumede. Gumede. Asakuceli. Ngoba nje yeyi ungafuni ukungibona enhliziyweni ngaphakathi. Baba Ngicela uyaphendula ungihambele. ethuneni wena. Ngiyazi yabo ukuthi uphatheke kabi ubuhlungu lento yabo engiyenzile. Ngicela bo uthole enhliziyweni yakho find it in your heart to forgive me. Suyasazi nesingisi. Unesibindi sokukhuluma isiNgisi. Yabo la kufanele ukhulume isiZulu ukuthi mama ngenze Ukhuluma iphutha. nane-English. Ngenze iphutha mama. Ukhuluma Wena ne-English. usanesikhathi sokuloku urola lana. I am sorry baby. I didn't mean to do that. Akaze Why? ukhuluma Why are you lo-English doing that? ekamerweni. Why are you doing Akaze. this? Uyayiqala kwalo English. Uyayiqala lo English. Mengabe uhlaba le ngane uyasho ukuthi baby I'm coming. Uzakhipha Baby i-English. I'm coming. Akaze Noma uyayiqala usho i-English. manje, uma usisho manje Awukaze. isiNgisi wena. Kungani? Hayi, Ukhipha wena i-English musu ukudlala ngathi kudadewethu. wena. Ukhipha i-English Yazi mfethu wena kudadewethu. musu ukudlala ngathi wena. Ngicela angihambele. Ngicela ungihambele Lindo. Ngiyacela mfethu, ngicela ngimdingi nje phambi kwamehlo ami. Nawe futhi sidadewethu, uma kuwukuthi uzohluleka le mpilo mangabe ngicela ungihambele Ubani naye. omoshile? Ubani omoshile? Ubani omoshile? Angisafuni nje lutho. Ubani vele hamba sikudingi. Asikudingi vele. Ayibo. Yabo Nangu kumele bandla ushaye lo izandla sicela yabona la thina. nenzani imisebenzi yakhe yabo sifezekile. Kumele Vele ushaye izandla asikudingi. yabo uthi unjani lo Yazi mfethu mengabe Ubona ngikubuka Ure, ubuke kuwumuntu othembekile. asikudingi. Jabula. Asikudingi. Uma ngikubuka Asikudingi ubuke nje kuwumuntu koGumede. othembekile. Kodwa imisebenzi yakho mfana kithi. Awuzange nje ulenze iphutha Ngingenayo mina Iphutha la. lani? Iphutha lani lona lelo? Iphutha lani Lokhu lokulala seyiphutha, ney'ngane iphutha lani? zandawonye. Iphutha phela lenzeka yabo nami ngiwumuntu wesilisa nginemiso nawe unemizwa. Imiza kudadewethu. Nangu umuntu ofuna ukushawa kahle kahle. Njengoba ngisho bona Nangu umuntu ofuna ukushawa. Uyena. Ubani wayefetha umuntu? Nangu umuntu ofuna Nami ukushawa. Usola ngicela mina ngafetha wena. Eh, Mina ngicela ngafetha ngicela wena. Akuwena ungibhebhisa Ngicela wasala ngihlale wena phansi, ngicela ngicela ndawonye. Akuwena noma ngibhebhisa. Uyena lo. Yena Nangu umuntu ofuna ukushawa. kwakumele yabo Sinathi nangu umuntu ofuna ukushawa. Nangu umuntu ofuna ukushawa futhi. Ngicela uhlale phansi. Akwazi ukuthi ungashaya ingane zandawonye. Ungashaya ingane zandawonye. Akahambe. Ungashaya ingane zandawonye. Back to KwaNdlovu. Back to Thina KwaNdlovu. singamadoda Hey, basiweak. Back to KwaNdlovu. Uyakwazi nawe lokho. Umuntu Ngiyacela njengamanje, ngiyacela Kumele kumele wenze welinto. njani? Welinto. Take your Fanele bag. nginemiza Ngicela konke ungihambele futhi. Oh. Angilona. Ngiyaphela kula magama, angisenamanye amagama. Lokho engithinta thina Konke agcina nami ngokwakho abona ngicela angithathele mkhulu lapha endlini yami. Angisamdingi bhuti. Mfethu. Yabo njani ningilethela Wena ku-TV, advantage of mina wena. ningilethela kumakhamera. Okay, Kanti okay. nami vele Angisamceli. ngisengibalulekile Ngiyaphela lapha. endlini. Angeke siqede Angisafuna amagama. Uthatha imithwalo yakho uyahamba, siyakuxosha manje, asisakufuni. Nazo Le ngane Iyona into enhle futhi naleyo. Kuzona Ah, kuzona umuntu aphilele zonke izinto nefamily yakhe ey'funa ukuyishera, Aphilele ayifuni kanje. ukushera itotolozi. Yebo. Ingane ifuna ukuba neyalo, Wakwayisaphi yona nenye lona? ibe neyalo. Hey, Itotolozi Phuma, lona leli. Awu. Yebo ingavuki yona le. Ayivuki Ah, ah, nokuguwa lento. Asavuma nje. Bengithi yenza kimi ngedwa. Manje bekumnandi Angihambeli. yabo sintshontshane lapha. Angihambele. Hey! Angimdingi. Hey. Angihambele. Bafethu, Okumnandi yabo manje. Ngiyabonga, manje bafethu, sithi ukuthi- sencane manje. nibukele le episode yanamhlanje. Hey, yabo bafethu, kule insuku umuntu wenza ama-episode amanyala. Futhi angikaze nganihlupha nganicela, ngicela ukunicela something. Niyabo isihlalo engihleli kusona. Ngicela ningithengele isihlalo. Angithi niyathanda ukungibona ngihleli phansi ngilungisa iy'ndaba zabantu. Angikaze mina nganihlupha mina. Kumele Angikaze uthengele yibo bona nganicela. laba bambe belala nodade babantu. Hamba uthenga isihlalo. Phela Cela athenge nemali. yiyo yena lo. Hambe Hamba lala uthenge nabantu emsebenzini. babantu. Hamba uthenga isihlalo. Bhuti ucela isihlalo. Wena okwamancane. Bhuti ucela isihlalo. Already yabo sesihlazekile yabo incazelo. Ucela Ngoba isihlalo. lento lesi discuss endlini. Hayi lokhu nimbiza yabo nizoyidiscuss phambi Mina kwamakamera. ngithe Abantu- ngiqedile izwe lonke igama libuka. angisenalo. Izwe lonke libuka nokwenza. Umsunguli wendaba yimi nomqali wendaba ngithi Yezwa. angisakudingi kaGumede. Nazo. Okay. Ngicela ungiphindelele le Final wethu. emjondolo wakho empungulwini zakho. Okay, Mina kulungile, ngizohlala nendlala yami nodadewethu. Yebo. kulungile. Kunokuthi angazala ingane yamnyeni wami. Kwanele bhuti. Ngoba amaphapha awasaphezulu. Wenze Okwamanje akwenziwa ke ukuze- la. Akwenziwa Ukuze nje. ehle amaphapha ngoba ngizophuma endlini. Akehlile ngiyabonga. Ngizophuma. Ngiyabonga. Siyakudelete. Ngabe uyangisiza nalapha. Ngicela bona nje ukuthi bo masithola Ngiyabonga. isikhathi, yabo, sikhulume Akunasikhathi ngaleyo nto asithola, leyo. Amakhamera siyakudelete, bayesengekho, for yabo, good. loo nto leyo. Hayi. Sikhulume kahle. Mina all I can say ukuthi ubafo Aningishashisele nje. ulikhiphile itotolozi ngapha, walikhipha itotolozi ngapha, usewuphuma endlini manje. Leyo ukuthi ngicela isihlalo angidlali. Uzo-email umjoloshow@gmail.com noma udlala matifane@gmail.com. Kodwa kona kufanele niyenze indlela. Niyabo manje iy'hlalo zethu ukuthi azisekho right and ngiyazi ukuthi nginikhonzile. Surely nani ningikhonzile. Anikwazi ukungibuka ngiyihlaya phambi kwenu. Ngizoloke nibuka nje nithi uMatifane uhlala esihlalweni esigugile, wenzani wena ngalokho? Ihlala esigugile lo Yini mgodi oyi. oyenzayo? Hamba Sis. uyofa. Doti. Angisakufuni. Nayibona izinto Vala ozenzayo. vala lapho, vala Hamba mfethu. uyofa. Vala uqedile, usubscribe, ulike, uphinde ushare Ngibonisa channel yethu nabantu. Umjolo. Hamba uyofa. Ubani Yezwe umbukanisa lonke. nabantu? Sijwayela kabi. Azi nje ngiyaphuma emsebenzini ngithi akhona umuntu ofileyo khona umuntu olimele anti ngizombizela nombizela Iyona amakhamera lawo ukuthi uhamba ulala nodade babantu. Uhamba ulala Manje wena ungalala lento nengane yombiza yakho. amakhamera iyosiza Sibonge ngani? nje ukuthi uphumile kaGumede. Iyosiza ngalo Sibonge ke nje asikudingi siyabonga bhuti. Hayi lungiswe izinto ey'kanje yabo zilungiswa zilungiswa ngasese hhayi dlangala. Iphelile, siyabonga. Usukele kaGumede nesingisi sakho esisebenza ekamerweni. Mamele sisebenze ebalungwini impandlo yaziyo phambili. Embhedeni isingisi saziyo. Udadewami, udadewethu, udadewethu. Yini ndaba ungamlonto ungamehluleli Uzokhipha udadewenu isingisi, yena? Uyena phela bo bandlana. ongifensile angani. Ubani ofensa Yini ndaba omunye? ungalontozi? Ubani ofensa omunye? Yini ndaba ungalibeki impilo icala nakuyena? Akuyena angiyena umuntu omubi la. Nangu Wena umuntu. wangibhemisa wena. Zange kubhemise lutho. Sisi wami ulela ukuthi wena Ungachomi nje wangibhemisa. nawe ngaloyo nto yenza umsangano nje. Nangu. Hamba ulala namadoda odadewenu. Indoda yakho. Ungawuchomi. Nazo. Saya endlini nawe. Hamba sisi, hamba mfethu, hambani niyolungisa izinto Sisaya nje njengodadewenu. Hayi kuthi asoyilungisa lo Mina akahambe. nje kuhle ukuthi ngibashiye la Akahambe lo. njengendlela yabo. Wena sikudingi nje wena hamba. Srice ngawe. Nxe. Oh, Mfethu yabo kunamphinde mina ningibiza Nxe. bayintweni ey'kanje. nxe. Suka. Sijwayela kabi. Kwatoto ile encane nje. Futhi wathi ngihambe.